in the book of Isaiah, chapter 38. Sifunda incwadi ka Isaiah chapter 38. Sesitholile bancane. Amen. It's Isaiah chapter 38. Sifunda verse 4 kuphela. No, verse 5. Mhlambe bekumele mhlambe siqale ku 4. It's fine. And the word of the Lord came to Isaiah, saying, verse 5, go and tell Hezekiah, thus says the Lord, that God of David, your father, I have heard your prayer. I have seen your tears. Surely I will add to your days. Praise the Lord. Ake ngime kancane. Sikhuluma ngizobuya ngifunda. Sikhuluma prayer kule season, kule sikhathi, kule libandla. Amen. Sikhuluma ngomukhuleko la ebandleni kule sikhathi, yona series uNkulunkulu ayibekile emoyeni wami. Amen. Mhlambe ubalekile ukuthi ngikusho lokho ukuthi umkhuleko uyinto ebukeke ngazi ukuthi inzima uma ungakayiqali, ungakayenzi. Ibukeke ngazi ukuthi inzima. Second, leli gama elithi prayer ngesizulu lisho ukukhuleka noma umkhuleko. Ngifuna ukuyisho lento izwakale ngingakagxili kakhulu kulamazwi engifisa sikhulume ngawo, ukuthi leli gama elithi kuyakhulekwa igama esilijwayele singamaZulu. Angizazi ezinye inhlaka. Why ngithi silijwayele? Kungenxa yokuthi uma kulotsholwana kuye kukhulekwe phambi kwalelo khaya, kuthiwe sikhulekile kaDlamini, bese besho izithakazelo zakulelo khaya. Second, uma benza kanjalo bekhuleka, ezi beyenza lento, inhliziyo kababa wekhaya igcina isize yathinteka, agcine esethe, mfana hamba uyongizwela lababantu ukuthi bathini. Bese beyakusho ke lokho abakushoyo kumfana, bese umfana ahambise impendulo kubaba wekhaya. Amen. Ngiyezwa kuzoba mnandi namhlanje. Uma ehambisa impendulo kubaba wekhaya, bese futhi ubaba wekhaya athi hamba uyobatshena ukuthi abangene uma sebekhulekile. So siyakhuleka nathi kuNkulunkulu, uNkulunkulu simtshene ukuthi ungubani. Uma sikade sikwinkonzo esikade sikuyo izolo eopen air, kunamazwi engidlule kuwo athi Paul lithi zikaNkulunkulu bakhuleka ngamahubo kuNkulunkulu. So uma uya emkhulekweni usuke
uyo tshela uNkulunkulu ukuthi ungubani, usuke uyotshela uNkulunkulu ukuthi muhle kangakanani, hayi ukuthi usuke uyosho ukuthi ushoda ngani. Kumele sihlukanise umkhuleko kanye nezicelo. Khona umkhuleko osuke uyicelo kuNkulunkulu esubiza ukuthi yicelo, kodwa kukhona into ekumele ukuthi sifunde ekuthiwa ithi prayer, umkhuleko. Uma abafundi bakaJesu beya kuye bathi sicela usifundise ukuthi kukhulekwa kanjani, Jesu wathi kuba anothi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho awusuke ezulwini uze emhlabeni. Uyabona ukuthi kulento ayikho into ethi ngaze ngaqakeka weNkulunkulu, ngaze ngangaba nayo imali weNkulunkulu. Akukho ngisho into ethi uyayibona kodwa imimoya ukuthi ngihlasele kangakanani nabathakathi. Kukhona into yokudumisa uNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu omuhle bazalwane, ohambayo nomuntu abe naye umuntu athi make wambamba umuntu abona umuntu izinto zixazululekela ngenxa yokuthi ubanjwe uNkulunkulu, engazange uNkulunkulu atshenwe izinto ezimxakile lo muntu loyo. So iprayer yukubabaza ubuhle bukaNkulunkulu, how great he is, how wonderful he is, muhle kangakanani lo Nkulunkulu. Ni second, and enye into ekumele ukuthi siyibambe ukuthi ngifisa nje ukudlula nje kule zinto before sekulamazwi yokuthi umkhuleko umkhuleko ucommanda ama heavens. Prayer commands heavens. Ngikuthatha phi lokho? Ngikuthatha encwadini kaJames chapter 5 verse 18. Wabuye wakhuleka uEliya kuNkulunkulu ukuthi aline nokuna. Ningizwa kahle bangcwele, mayikhuleka ethi aline nokuna, lithi iBhayibheli, ningizwa kahle ngithi lithi iBhayibheli nangempela amazulu abese, ningizwa kahle, amazulu abeseyidedela imvula. So prayer command heavens. Mawufuna ukubona izulu libheka ngakuwe, izulu lima nawe, pray. Be a person ophila ngomkhuleko, obubulayo ngaso sonke isikhathi. Musa ukuhlukana nomkhuleko, because prayer commands heavens. Ni second, and also prayer destroy is system yezwe iprayer system ithini ithi we know ukuthi abaprofeti bakaBhali ibone esikwazi ukukhuluma nabo benze izinto. Ngizwa kahle bangcwele, uma sithi akuzimvula noma akwehla umlilo ezulwini uzovuthisa leli altar, impela masibize abaprofeti
bakaBhali ngempela kuzovutha umlilo. Ngizwa kahle. Bathi uma uEliya ethe akuhlanganiswa abaprofeti bakaBhali bese kubonakala uNkulunkulu ekunguye ozovuthisa umlilo kuleli altar. Lithi iBhayibheli uma bembiza uNkulunkulu wabo akuzange kuvuthe. Ngisho uEliya esedlala ngabe ethi hayi mhlambe manje isika kungase kwenzeke kuvuthe akukaze kwavutha. So kwakuyisystem ababe yazi ukuthi uma sifuna izinto zenzeke zenzeka ngokubiza uBhali. Angisho lokho. Nala eSouth Africa kunoNkulunkulu abathenjiwe uhulumeni osiphethe abakhothama kubo bashayeleze bese ke becabanga ukuthi lezi zinto abayifuna zenzeke izokwenzeka. Isikhathi esiningi ke futhi angimazi ke lo uyifinal yabo lona nje ukhona manje uyifinal lona ngathi unakho ukuthi kuvele kube khona abahamba emhlabeni ukuze mhlamba ngazi kwenzeke lezi zinto. Ngisho bekade behlangene kuvamisile ukuthi kulesi sikhathi sizwe kuthiwe khona engazuthi sebehambile mabe kade behlangene. Uyabona ukuthi lona wenza izinto eziphambene nalo uNkulunkulu esimaziyo. Kuthi ake ngisho lento yokuthi ungaze ubone izinto eziphambene empilweni yakho kanti kukhona uNkulunkulu obiziwe othi mayibiziwe kuphambana izinto ingenzeki ngendlela ofisa ngayo. Ngoba lo uNkulunkulu walelizwe athe uPaul uyiphuputhisekile izingqondo zabantu. Yena uyayiphambanisa izinto azibi ngendlela esisuke sibona ngayo nesisuke sifisa ngayo. Izinto ziyaphambana. Kuthi ake ngisho ukuthi ukhona uNkulunkulu okwazi ukuthi izinto zithi iphambene, and I feel him ukuthi namhlanje uzophambana nezinto eziphambaniswayo. Sizothi iphambaniswa naye abephambana nazo. Abe ethi no, angifuni ngalo, angifuni nalo, angifuni nalo, lona umntwana wami. Kuthi nje ake ngimemezele bazalwane esihlangene, amadimoni elalele, usathane elalele ukuthi sizohlangana noNkulunkulu ozophambana nezinto. Angazi ukuthi izinto zime kanjani empilweni yakho, kodwa nje kune feeling sihlangene ukuthi namhlanje ukhona umaphambana. Ake siyekelene aphambane nezinto. Ake siyekelene simbone ukuthi mayephambana nezinto ngeke yini izinto zethu yilunge. Ngiyazi ukuthi kuzophambanwa nezinto ekade zikuhlupha. Yabona wena ukade ukhala namhlanje usuku lakho. Wena ukade ubalisa namhlanje usuku lakho. Wena ukade uthi awazi ukuthi thathe ini uhlanganise nani. Khona uNkulunkulu namhlanje. Khona uJehova El Shaddai. Khona uNkulunkulu. Ngikhuluma ngoNkulunkulu odalile amazulu nomhlaba. Kuzophambanwa nezinto, kuzophambanwa namadimoni. Anginendaba ukuthi kwaboshwa yini, mhlambe yazi yavalelwa ngaphansi komhlabathi, but ngivumele ngisho ngithi there is God Almighty, and ngiyamuzwa khona uNkulunkulu ophilayo. Noma ngakuthiwe kwahanjwa inyanga ezaziwayo ukuthi zona, hayi namhlanje ukhona uJesu, hayi namhlanje ukhona uMoya Ingcwele, hayi namhlanje khona uNkulunkulu umnini mandla wonke. I don't care kwakhulunywa ini ngawe,
noma kwakhulunywa ini ngawe, but into engizokutshelela ukuthi olunye usuku lolo uNkulunkulu ezokwenza izinto empilweni yakho, uNkulunkulu ezoqala izinto empilweni yakho. Lithi sikaNkulunkulu ngayo Isaya, I will do a new thing today. Namhlanje kuzokwenziwa izinto ezintsha. Ukuthi kwenzakaleni izolo, kwenzakaleni ekuseni before ufike la, but namhlanje ngizokutshena kukhona izulu kule ndawo, kukhona uNkulunkulu kule ndawo. Ulidele ukuthi siye kuye siyomtshela ukuthi unguNkulunkulu wena igama lakho, siyomtshela ukuthi uphakeme wena Nkulunkulu, siyomtshela ukuthi akekho onjenganawe uNkulunkulu. Lithi-ke iBhayibheli lasifunde khona ngolunye usuku kwathunyelwa umprofeti uIsaya, wathunyelwa kwinkosi uHezekile. Mayithunyelwa kuye akathunyelwa nezindaba ezinhle. Thunywa uNkulunkulu ukuthi akahambe ayoletha izindaba ezimbi. Omunye ngazayibuza ukuthi uNkulunkulu onjani lo ohambisa izindaba ezimbi empilweni yomuntu? No, uNkulunkulu omuhle osuke testa iattitude yakho ukuthi izoba njani mawuqeda ukuzwa izindaba ezimbi. Ngoba khona abantu abathi uma beke bashayeke empilweni bese bemduba uNkulunkulu, bese kube ngazuthi bangahamba bayokhonza abanye uNkulunkulu. Yes, uNkulunkulu uyafika nezindaba ezimbi empilweni yomuntu, kodwa into ekumele ukuthi uyazi ukuthi uNkulunkulu akamthwesi umuntu ngomthwalo ongaphezulu kwamandla akhe. Before kufike izindaba ezimbi, kuqala kufike izindaba ezinhle ezingabonakali kodwa ifika kuqala. Ngifuna ukuthini na? Ngifuna ukuthi manje abantwana noma abantu abasuke befunda beyobhala ama-exams, ikakhulukazi kuvamisile ukuthi kuma-exams kubuzwa izinto engakaze ifundwe kodwa ezicishe ifane nezinto ezike zafundwa. Now-ke i-exam ilethwa othisha basuke bazi ukuthi lo mfundi unengqondo, uzokwazi ukuyi-applya ukuze aphase. Kanjalo noNkulunkulu mayiletha itest kumuntu usukazi ukuthi usewafakile amandla akhe azokwazi ukubhekana nalesi simo, bese lo muntu eyakwazi ukuyiphasa itest uNkulunkulu asuke ilethe kuyo. Ayikho into elethwe empilweni yomuntu nomntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu engazange yena ayifake kwitest, ayibuke lento ukuthi ingase ingenzeki yini. Uqala buke kuqala ukuthi ingenzeka yini. Yabo nje bathe kufundiswa ngomnikelo, yena uNkulunkulu uqale wawutesta umnikelo ukuthi uyenzeka yini, uyaba yini nenzuzo. In John chapter 3 verse 16 lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa. So akayivumi into ihlasela umuntu engazange ayitheste futhi engazange amnikeze lo muntu amandla okubhekana naleyo nto. Yabona nje lento eqakile, ngeke isolution uze uyithole kwenye indawo. Isolution ikuwe ngayo uNkulunkulu. Let me demonstrate this kuwe ukuthi
ey'ntweni zonke ezixakile ingqondo yakhe ihlezi ikhuluma ukuthi lento ingalungisaka kanje. Ingqondo yakho ikhulunyiswa amandla kaNkulunkulu bese wena uyamgabaza uNkulunkulu okuwe phikisane nalokho ukuthi enza ngoba uNkulunkulu akamlinga umuntu ngento engaphezulu kwamandla akhe. Now uIsaiah wambisa lezi indaba ke ezimbi uthi kule ndoda wena uzakufa ukufa nokufa sekufika isikhathi sokuthi uhambe emhlabeni. Lithi iBhayibheli wezwa uHezekile lokho kushiwo umprofeti ngoba vele fulela sikwazi ukuzwa izinto ezikhulunywayo singabi ignorant kwizinto ezikhulunywayo whether ikhulunywa uNkulunkulu noma ikhulunywa uSathane. uNkulunkulu mayikhuluma kumele ukuthi ukwazi ukuzwa ukwazi ukulalela ukwazi futhi ukubona lento uNkulunkulu ayikhulumayo. Kanjalo namadimoni akumele ukuthi wazibe mayikhuluma kanye noSathane kumele ukuthi ukwazi ukumuzwa mawusukwazi ukuhlukanisa ukuthi uSathane lo khuluma la bese uyathandaza ukuthi uNkulunkulu akuvikele kuleyo nto esuke iyiplan kaSathane. uNkulunkulu akukhiphe emgodini uSathane asuke kufaka kuwo. Lithi iBhayibheli this guy uthe mayiqeda ukuzwa lokhu umprofeti akushoyo. Lithi iBhayibheli wenza into abanye abantu ababengeke bazibakwazi ukuyenza. Ngiyacabanga ukuthi uma kufika ireport enje omunye into yokuqala engayenza kwangaba ukukhala. Omunye wayengathi eseqeda ukukhala noma athiwa akakhalanga bese ecabanga udokotela okwazi kwayo ukuthi lesifo ekhulunywa ngaso esigase simbulala uHezekile mhlawumbe lo dokotela angakwazi ukusilapha ngoba kunodokotela abaziwayo abathenjiwe. Ingqondo iyathanda ukuthi iqale icabanga izinto zezwe before icabanga uNkulunkulu. But this guy walwa nengqondo yakhe. Lithi iBhayibheli wabheka odongeni kwangazi ukuthi uthi ngiyakuzwa lokho kushoyo prophet kodwa akusikhona okuhle kimi futhi akuzona indaba ekumele ukuthi ngizamukele. Let me say this, into esizayo endleleni yokukholwa eyokuthi ube nomoya ingcwele eminingi kuwe okwazi ukurejecta izinto ezimbi ezikhulunywayo kuwe ubone ukuthi lezi akuzona ezakho. Kunabantu aba-allergic, kunabantu abathi mabedle upelepele noma ushatini baphathwa ama-ulcer ngenxa yokuthi umzimba wabo awufanelwe ushatini. Umzimba automatically uyasho ukuthi lokho akusikhona okwakho. Kumele njenganabantwana bakaNkulunkulu sibe noNkulunkulu omningi okwazi ukurejecta izinto engezona ezethu ukuthi lezi siyazizwa kodwa akuzona ezethu. Bad reports akuzona izinto zethu lezo bazalwane. Izindaba ezikhalisayo akuzona indaba zakho lezo. Izinto ezikuphatha kabuhlungu akuzona indaba zakho lezo. Akuzona izinto ongayithatha
uyi-accepte kalula. Ngizama ukuthini akuzona izinto ongaphila nazo. Yabo nje nomntwana kaNkulunkulu mele uphike kumazwi athi le mali oyiholile ngeke siqede inyanga unezinto ezingaka. Phika uthi ngiyakuzwa but that is not mine. Okwami ukuthi igolide nesiliva lingeli kaBaba wami. Shuthi makweli kaBaba wami ngizokwazi kuba nemali ezoqeda inyanga. So thina singabantu bama good reports. Asisiba abantu bama bad reports. Singabantu bama good reports. Makukhona isifo esikhulunywe kuwo kwathiwa lesifo sikakwenza impilo yakho ingafiki kule minyaka, ibuke leyo nto bese uyabona ukuthi le akusiyona yami, le kweyami yokuthi 1 yena uthethelela zonke izifo, 2 yena uyakwazi ukunikeza noma sisuthisa umuntu ngeinsuku zokuphila. Okushuthi uNkulunkulu uyamphilisa umuntu ngendlela umuntu asuke ethanda ngayo. So thina asisiba abantu bama bad reports, thina sikabantu bama good reports. Mawukuthi emsebenzini bahlangana ngawe bayakuplanela bakwenzela uzunge lokuthi kumele ukuthi ugxoshwe la emsebenzini, ngisho usuzwile bekuhlabela bethi wena khona bakuplanelayo, khona abazokugxoshisa, musu ukushaya uvalo lokusaba uSathane. Kodwa ibuke leyo nto bese uthi eyami report eyokuthi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Akunendaba ukuthi bangene kubantu bafike ehlawumbe bangithakatha bathi kumele ngisheshe nguyeke lo msebenzi, kumele hlawumbe ngibe nezimpi emsebenzini. Uthi that report is not mine, but what is mine, it's good report. Mina ngifuna ukukhuluma nomuntu ekseni othi angifuni ukuhamba ngezindaba ezimbi ngoba ziyangikhalisa vele, but why ngingayithathe ikaNkulunkulu bese ngihamba nezikaNkulunkulu. Athi Paul in the book of Philippians chapter 4 verse 4 athi rejoice in the Lord, and I say this again, rejoice in the Lord. Wakhuluma uPaul lamazwi uboshiwe umntaka Paul, uhleze ethele, uyahlumeza ethele, but uthi rejoice. Thokoza enkosini, jabule enkosini, zanelise ngenkosi, idumise uNkulunkulu noma idumise inkosi. Rejoice in the Lord. Thokoza enkosini. I-report ayilethayo uPaul yokuthi noma ningibona ngiboshiwe but angikwazi ukunibalisela ngokuboshwa kwami, ngithi ejele ngaze ngagqilazeka, kodwa into engifuna ukunitshela yona ukuthi ngethembile yona lento ukuthi waqala umsebenzi empilweni zenu uyakufeza kuze kube lusuku lika Kristu Jesu, ngoba uyawufeza umsebenzi make wawuqala. Yabona njengoba ungibona ngimile la, angithembile amandla ami, angithembile ukucabanga kwami, angithembile ingqondo yami, kodwa yini into engiyithembile ukuthi yena owaqala umsebenzi empilweni yami uyena ozakuwufeza, uyena ozakuwufeza, uyena ozohamba nami kuze kube lusuku luka Kristu Jesu. Naw le ndoda yavele yabheka odongeni, lithi iBhayibheli yalibuka udonga ibheke kulo. Kuyini ukubheka odongeni? Kukuflathela zonke izinto ezimbi. Uthi namhlanje ngiyayiflathela.
angifuni ukuyibuka ingqondo yami angifuni lokho ibuka izinto yabona njengoba ngikhuluma kunomuntu la esontweni osekuMonday futhi hayi kahle osecabanga engazuthi wazwa negative uMonday ngifuna ukuthi ingqondo yakho ake ibheke odongeni flathela izinto ezimbi bheka odongeni ukubheka odongeni kuukuthi ngifuna ukubona wena uNkulunkulu kuphela angifuni ukubona izinto ezingxakini lithi iBhayibheli yasa le ndoda yakhuluma lamazwi athi khumbula ukuhamba kwami phambi kwakho uNkulunkulu it's like uNkulunkulu ngenze it's like letha iblackmail kuNkulunkulu ngikukhonzile kahle uNkulunkulu nginikelile uNkulunkulu pho yini kumele ungiyekelele manje ngoba uNkulunkulu kumele ukuthi kumkhumbuze ukuthi wenze kahle phambi kwakhe yabona kunalento engibusayo kakhulu kulezi insuku ethi uma singahamba kahle phambi kwaNkulunkulu singahamba nje siphila impilo eclean ayikho into ezohlukumeza noni ngizwe kahle ngikhuluma ngeprayer angisho sithandaza kakhulu sithandaza kahle sithandaza ama-hour ngikhuluma nje okwamanje ngokuhamba uhambo olufakazelwe uNkulunkulu hayi umfundisi hayi umzalwane afakaze uNkulunkulu izulu lishaya izandla uhamba uwedwa lithi izulu ngithokozile ngalo mama lo ngithokozile ngalo baba lo this guy uthi khumbula naw lithi iBhayibheli ke uma seqedwe kusho njalo lithi uNkulunkulu wabe sekhuluma nomprofeti uIsaya wakhuluma amazwi kuye athi hamba uyotshena uHezekeli uzwile umkhuleko wakhe ngizibonile inyembezi zakhe uNkulunkulu I have heard your prayer and I saw your tears message yami thina ngiletha kuwe ithi God have heard your prayers uNkulunkulu hamba uyomtshena ukuthi kuzwile umkhuleko wakhe ngasibona nezinyembezi zakhe umbuzo enginawo before ngiqhubeke uthi uzokuzwa kanjani uNkulunkulu ungazange ukhuleke uzokubona kanjani ukukhala kwakho zingazange iqathake izinyembezi zakho kunabantu abayimindayo uma besebukhoneni bukaNkulunkulu abazaziyo ebangeni asebelambile ngeke aze asho athi mina inkosi yake yangikhalisa izinyembezi ngakhala but uNkulunkulu uthini la uthi tell him I have heard his prayer and ngibonile isinyembezi zakhe usho uJehova ukhuluma noIsaya masikhuleka uNkulunkulu uyasizwa masikhala uNkulunkulu uyayibona inyembezi zethu uNkulunkulu kuExodus 3 verse 8 ngehlile kuba ngibaphule abantwana bami eGibhithe ngoba ngiyibonile ngikuzwile ukukhala kwabo
washo ukuthi angikwazi ukukhala ngoba ngizohlekwa abantu. Mukhala uNkulunkulu uyakuzwa. uJesu naye mayovusa uLazaro lithi sikaNkulunkulu wakhala wase wathi ngiyabonga baba ukuthi ungizwile. Kwangathi uNkulunkulu uthi angikwazi ungamvusi uLazaro because uJesu usekhulekile, uJesu usekhalile. Lithi sikaNkulunkulu I have heard your prayer. Ngasuthi namhlanje uNkulunkulu uthi kuwe nguzwile umkhuleko obukade ukhuleka. Ngikuzwile kade ungitshela ukuthi awunamali. Namhlanje usuku lokuthi ngikuphendule. I have heard your prayer and I've seen your tears. Uzwile uNkulunkulu umkhuleko wakho. Omunye mhlawumbe uthi bengitshela ukuthi ungilahlile. Ngikhuleka kungazi ukuthi umkhuleko wami awuyindawo. But izwi kaNkulunkulu lithi I have heard your prayer. Omunye uzothi uNkulunkulu uzwe kanjani umkhuleko wami kodwa ngisabishile kulolu daka. But uNkulunkulu uthi in that bad report I have heard your prayer. Kulo report empi oyibonayo noyizwayo uNkulunkulu uthi uzwile umkhuleko wakho. Yabo njengoba ngikhuluma la phambili ngifuna kwazeke emkhathini ukuthi ngeke siphinde sivimbeke because sesiyazi uNkulunkulu uyawuzwa umkhuleko wethu. Sesokhuleka singaphezi ngeke siyekele. I have heard your prayers. Imkhuleko oyenzile uNkulunkulu uyayizwa. Khona into ethi kimi yes uNkulunkulu uyawuzwa nomkhuleko wamafeni la ebandleni. Because uyezwa bese yenza yena. Akezwi bese yayeka. Akezwi bese yabukela. Akafani nomuntu. He is God. Lithi sikaNkulunkulu wase wathi ngizokuedela izinsuku zokuphila kwakho. Yini ulethile umkhuleko umprofeti inkosi uHezekile. Yathi ngikhumbule lolu insuku zokuphila kwami. Ngizwe ngazuthi there is anointing yok extender, yok increase, yokunweba izinto ekade ibanjwe uSathane. Ngizwe ngathi kukhona ugcobo lokuthatha umuntu phansi limbuyisele kwiposition ebekumele ukuthi abe kuyo. Why? uNkulunkulu is able to extend izinsuku zokuphila kukaHezekile. Kangakanani kwizinto esicela uthina sihamba noJesu la ngaphakathi kithi. Because le ndoda ikhuleka nje akekho uJesu kuyo. Awuthina sikhuleka sinomoya ingcwele bathandekayo. Yazi sikhuleka izulu linathi lihamba nathi. So that's why sinesizathu sokukhuleka. Sikhuleka ngoba siyazi uNkulunkulu uyasizwa. uNkulunkulu futhi uyayibona inyembezi zethu masikhala. Kuzwile umkhuleko wakho. Ngasibona izinyembezi zakho. I remember sike sakhala uNkulunkulu. Sikade singena inkinga nama-tax. Kodwa sathi masikhala kwangazuthi izwi kaNkulunkulu lithi I have heard your prayer and ngizokunikeza imoto. Angiphakamisi izinto, but what I'm trying to say uNkulunkulu uyezwa masikhuleka. Ngisho noma kuthiwa kwenzakalani empilweni yakho, but uNkulunkulu uyezwa
mawukhuluma naye. Nguzwile umkhuleko wakho engizibonile izinyembezi zakho. Kule minyaka eminingi kangako suyikhalile, uNkulunkulu ubonile izinyembezi zakho. uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakho. uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakho. I have heard your prayer. Uzwile umkhuleko wakho. Okwakho kwenza into simple. Ukumbiza. Yabo ngiyamthanda lo mculo ekuthiwa uDumi Mkokstad, baculi bonke abakhona. Ngibonile bayanyakaza after omunye usisi ethe abangabadlisi umfudumezo ama gospel artist. Wathi ake nifunde izwi nisikhiphele ingoma. uDumi ngihleze ngimlalele ngizwe ukuthi amacule akhe ayizwi likaNkulunkulu. Khona ingoma engijwayele ukuyidlala ethi okwakudala kudlulile bheka sekuvela okusha. Yabona uyizwi ukuthi izwi likaNkulunkulu. Naleli lithi mbize. uNkulunkulu uthi ngibize ngiyakuphendula ngwazisa izinto ezinkulu kanye nezifihliweyo. Masimbiza uyezwa futhi uyeza futhi uyaphendula. Kuzwile umkhuleko wakho. Ayidinga abangani lento. Ayidinga abantu abahlakaniphile. Ayidinga isho ama psychologist. Idinga uNkulunkulu who will listen bese eyenza into akuzwe uyicela kuye. Nguzwile umkhuleko wakho engizibonile izinyembezi zakho. Lento eyokukhala, lento yomkhuleko. Kuyakhalwa emkhulekweni. Uyazikhohlwa ukuthi uyindoda. Yabo nje ungibona ngiyazikhohlwa mase nginguNkulunkulu. Khona iculo bengithe uNonka akangiculele lona elithi thatha indawo yakho Jesu. Ba umkhuleko ukwenza ukhohlwe indawo yakho bese uthakathatha indawo yakhe. Kusuke wena kuhlale yena engqondweni yakho. Umkhuleko ukuthi sengizamile ngahluleka. It's been years ngidakide endaweni eyodwa. But let me worship you and see ukuthi ubungekwenze lutho yini. What is prayer? Dumisa uNkulunkulu. Lithi sikaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi kubo just go. Nirawonde. Kawu 13 6 ngokwe 7 no 6 ngokwe 6 nirawunde kawu 7. Twa zawa indonga zigadwe yini zeJericho? Zigadwe ikhora ezinkulu ezaziwayo ukuthi lezi akekho ozongena uma sigadele ikhora. But because of prayer kwabonala indonga ziwa. So iprayer yokudumisa uNkulunkulu. Bese uNkulunkulu yabo mangiqala ngithe makulotsholwa kuthunya umfana ayolalela. So mawudumisa uNkulunkulu moya ingcwele khona
ube siyawuthatha umkhuleko awuyise eNkulunkulu bese uNkulunkulu ezwe ukuthi lo bhuti uthini bese ethi moya ingcwele uphindele back uyomnikeza lento ayifunayo so umkhuleko wenza izinto ezinkulu yini usiza izwe lethu ukulikhulekela izwe lethu angikho mdala but kunento engiyaziyo amakhosikazi aqala abeshawa ngezitshwebhu kodwa angagoduki ahlale emzini abekezele engakafiki lo hulumeni owaqhamuka negama elihle elithi divorce thema seqhamuke nalo nomthetho owufaka wazi kwaba nabantu abafundile bokuthi benza ama divorce akekho ummeli ongicika njani ummeli kuyilokhuza yakhe avela bhala ukuthi divorce ngivele ngibone kahle ukuthi umelelene nombuso kaNkulunkulu so prayer is able to destroy its system yazwe now bebeshawa angiphakamisa ukushawa abantu besifazane kodwa bebekezele ngizama ukuletha lento ukuthi bebazi into eyodwa ethi ngaphuma ekhaya ngiya koshada kwathiwa ngiyoze ngingcwatshwe kuleli khaya kubephuma nanini ikist bebebambe leyo nto nawe ngifuna ukuthi yeke inkinga onazo ukuthi zikuhlukumeza kangakanani bamba izwi likaNkulunkulu elisithembiso esihle kuwe ngisho uSathana ngathi uyakubhaqabula kodwa uthi mina ngibamba izwi lithi hambani nibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi ukukholwa kwenu kalinga ubheke izinto ezikuhlukumezayo but akubheka uNkulunkulu and see ukuthi uNkulunkulu bengeke yena kuphendule babheka kuye nalaba berawonda nje lithi zikaNkulunkulu zawa izindonga zeJericho now prayer yes is able to destroy ama-altar obumnyama abekiwe yabo ngenzeka nje ukuthi impilo yakhe nje kune-altar ophephethwa kulo obizwa kulo njalo mhlambe ngesikhathi esithize bahamba bayokuphephetha noma bakubiza yabona bhuti kukhona into enhle kodwa ngeke ngiphatha kabuhlungu ukuthi kukhona Instagram Facebook zonke lezi zinto siposta kuyona izithombe la kulula khona ukuthi uSathana antshontshe izinto zethu bese yahamba uyibeka ama altars akhe bese yasibiza mayithanda ukusibiza but ngizosho namhlanje noma uthi uyabizwa kwi-altar yobumnyama umkhuleko esizowenza namhlanje uzowisa i-altar likaSathana kunezinto ongayibona zingahambi kahle uNkulunkulu ekhuluma amazwi amahle kuGideon the first thing that you should do bidlizi altari lo Ashera funa ukuthi ialtari lobumnyama umelelane naso ngisho suwazi ukuthi uNkulunkulu ungiphathisa amandla but ngaso sonke isikhathi when you pray destroy the altar of darkness bulala zonke izinto zobumnyama esibekiwe zabekelwa impilo yakho
Khuluma amazwi I stand against zonke izinto ezibekwe uSathane empilweni yami. Khona uzohamba ufree, khona uzohamba ukhululekile. Ngoba umkhuleko uyawunyakazisa umbuso obumnyama. Awukwazi umkhuleko ungawunyakazisa umbuso obumnyama. Ngoba umbuso obumnyama umbuso kaSathane. Kanti kukhona nombuso kaNkulunkulu. So masikhuleka kuNkulunkulu, Sathane uyathukuthela. Sathane uyadina. Yabona ezinye izinto ezenzakalayo boyibuka ngehlo likaNkulunkulu. Bona ukuthi ukudinwa kukaSathane lokho. uSathane uyi-destroyer bazalwane. Mayiqeda ukudestroyer ngeke uzongakhali. Mayiqeda ukudestroyer wayini ulahlekelwe umsebenzi ukuhlakazela uSathane ekugcineni kuzoba nezinyembezi ezizophuma. Ngoba devil Sathane mubi. But uNkulunkulu muhle. Mele singakhuleki ezintweni engamele sikhuleke kuzo. But kumele sikhuleke kuNkulunkulu. Bathi laba bafana bathi ke sikhuleke kulesi sithombe. Bawasho lamazwi babheke emlilweni. Ngizama ukuthi izinto zabo zizoba worse kunokucabanga kwabo. Bathi kodwa noma ke uNkulunkulu engasiphendulanga, kodwa kuyohlala kwazeka noma uyohleze uNkulunkulu. Ngoba manje kubalekile sikisho lento. uNkulunkulu asimkhonzi noma simkhonzela ukuthi asenzele izinto. Kodwa uNkulunkulu simkhonza ngoba uNkulunkulu. Asizange ukuzothi manje sengiyitholile imoto, siyabonga ukuthi uyitholile imoto. Kodwa ake ubonge uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu. Ngolunye usuku uzothi uNkulunkulu mayingenzanga uthi hayi lo uNkulunkulu lo ayikho indaba yakhe. Hayi leli sonto leli hayi awekho amandla kulona. Yini uye uNkulunkulu nama expectations akho. Awuzange uye uNkulunkulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu bese yena eza kuwe ngama expectations akhe. Athini? Athi nginemcabango emihle ngawe yokuba uphumelele. Mawukhuleka udumisa uNkulunkulu, uyena okwenza ukuthi uphumelele. Athini? Athi ngiyakuphumuza. Ngoba manje mawukhuleka usukuya kuNkulunkulu. Lithi zikaNkulunkulu zanimi kimi nina nonke ensindwayo nenikhathele ngiza kuniphumuza. So mawukhuleka usukuya kuNkulunkulu, uNkulunkulu bese yakuphumuza. So sizoba nenkinga masizobuka inkinga zethu bese sikhonza uNkulunkulu ngokuthi kumele ukuthi asiphendule ngeinkinga zethu. Ngolunye usuku sizobona abazalwane bekhona. Simbona umzalwane engekho olunye usuku. Simbona umzalwane makunetha angaye enkonzweni ngoba manje aka understand ukuthi ubani uNkulunkulu kuye. Once afika kulo understanding yokuthi ubani uNkulunkulu kuwe, gcwalisiwe ngamandla amoya ingcwele, awuvumeli ungalifundi izwi likaNkulunkulu osukwini. Awukuvumeli ungakhuleki. Awukuvumeli ungamlaleli uNkulunkulu. When you worship God, when you pray kuye uNkulunkulu, God take care of izinto zakho. Yes, he's able, or he can take care of your kids, can take care of your finances, he can take care of impilo yakho le ohlulakayo ukuyiphathela yona. I have heard your prayer. uNkulunkulu usho njalo namhlanje uthi nguzwile umkhuleko wakho.
Munye uzothi pho kwalani pho ukuthi uNkulunkulu azenze lezi zinto because manje uzwile umkhuleko wami. Now the tricky part yala ithi uHezekile akawuzwanga noma akazwanga izwi likaNkulunkulu direct or coming from God to him, but walizwa ngoIsaiah laya kuye uHezekile. Ngizama ukuthini na? Ngizama ukuthi there must be someone ozokuzwela izindaba kuNkulunkulu bese yayiletha kuwe, bese uyambona uNkulunkulu ezenza lezi zinto okade uyifisa. I have heard your prayers. Asiphamise ngenyawo. Thank you, Lord. Shalabas. Thank you, Holy Spirit. I have heard your prayers. Bavala amehlo phambi izandla. Egameni lika Jesu. Mhlambe khona umuntu la ngaphakathi othi ngizwile kuyashisa la ebandleni, kodwa futhi ngizwile ukuthi uNkulunkulu uzwile umkhuleko wami. Bengazi Nkosi ukuthi kanti nami uyakwazi ukungizwa, uyakwazi ukungizwa. Kanti uNkulunkulu uyezwa. Makhona umuntu othi nje uNkulunkulu izwa umkhuleko wami, bona izinyembezi sengikhalile. Cela lo muntu aphuthumeze phambili. Othi Lord, hear my prayer, see my tears. I've been crying, I've been praying, and akukho okwenzakalayo. But today, just hear my prayer, see my tears. Yes, ngiziletha kuwe izinyembezi zami. Izwi ukukhala kwami uNkulunkulu egameni lika Jesu. Just close your eyes. Ngiyazi ukuthi kunokushisa okufuna ukusiphazamisa, but asike sikhohlwe ikona, and sizowafaka amafeni masiqeda nje ukurufa la. Just say, Lord, izwa umkhuleko wami, buka ubone izinyembezi zami, bese uyangiphendula kwimkhuleko engikade ngiyenza. Xa sisho lamazwi emva kwami sithi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ekade ngikukhuluma nawe ukuzwile futhi ubukuzwa, hayi ngoba ukade ungaphenduli, kodwa ubulinde usuku lokuphendula. Engikholwayo enhlizweni yami ukuthi ilona usuku lokuthi ungiphendule lona, egameni lika Jesu. Yezwa imkhuleko engiyenza kuwe, buka izinyembezi zeminyaka, bese uyangibusisa. Angikwazi ukuqhubeka noma ukulokhe ngikhala, ngikhaliswa isitha. Ukhona wena uNkulunkulu, lungisa konke obekudinga ukulungiswa egameni lika Jesu. Lokhu Sathane akade kwenza empilweni yami akungabi namandla kimi egameni lika Jesu. Lokho bengitshontsho uSathane empilweni yami akubuye namhlanje egameni lika Jesu. Moya engcwele
ngigcwalise ngamandla ekwamandla akho egameni lika Jesu. Ngigcwalise ngamandla ekwamandla akho egameni lika Jesu. Yiba nami kuzona zonke izinto egameni lika Jesu. Yiba nami uNkulunkulu kukho konke engikwenzayo egameni lika Jesu. Beka isandla sakho empilweni yami egameni lika Jesu. Iba nomndeni wami uNkulunkulu ophilayo egameni lika Jesu. Ungangishiyi, ima nami njalo egameni lika Jesu. Sekuyisikhathi lesi sokuthi kuguquke izinto, sokuthi ubonakale wena uNkulunkulu empilweni yami egameni lika Jesu. Ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi kuswela namhlanje kuya phambili ngibona okuhle, ngibona izibusiso, ngibona umusa, ngibone wena empilweni yami egameni lika Jesu. Ake uyithandazele ubonge uNkulunkulu, bonge ngomsebenzi omuhle uNkulunkulu asewenzile egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Just say something kuya. Yambonga uNkulunkulu. Mubonga uNkulunkulu. Mbonga uNkulunkulu. Mubonga uNkulunkulu. There is change that is taking place in your life. In the name of Jesus. Be anointed by the spirit of breakthrough. See mercy and grace. Walk in favor. See good things. See favor in your life. uNkulunkulu akaqala okusha empilweni yakho egameni lika Jesu. See favor. See favor. See favor. See favor. See favor. See favor in your life. In the name of Jesus. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Receive favor in the name of Jesus. Receive favor egameni lika Jesu. Receive favor in the name of Jesus. Receive favor egameni lika Jesu. Receive healing. Receive healing and deliverance in the name of Jesus. Ama spirits wonke akade hlezi la namhlanje ngithi uNkulunkulu awaphume in the name of Jesus. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Receive favor in the name of Jesus. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Receive favor as you ula phambili in the name of Jesus. God is fixing whatever that was destroyed by the enemy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You shall see good things in your life and you shall walk in favor. As from today you shall walk in power. In the mighty name of Jesus. God is destroying wonke ama-altars obumnyama. Good things, good reports will come. And uzoba nobufakazi, because we are talking about God Almighty, the one who was and is and still and is to come, the great I am, uNkulunkulu ongahlulwa lutho, uNkulunkulu onamandla, the one who said what is impossible with man, it is possible with God. Yes, God is anointing with favor. God is anointing. God is depositing His Spirit kuwe egameni lika Jesu. Yes, receive favor, receive favor, receive favor, receive favor, and receive deliverance, in the wonderful name of Jesus. Yes, receive favor and walk in favor in the name of Jesus. Yes, uNkulunkulu akabe nawe, isandla sakhe sibe phezu kwakho egameni lika Jesu. Receive it, my sister. Receive it, my sister. Receive, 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 receive. uNkulunkulu uzokwenza lento ongakaze uyicabange nawe egameni lika Jesu. I see God ekuphakamisa egameni lika Jesu. Yes, ekuphakamisa uNkulunkulu egameni lika Jesu. Yes, uzokuphakamisa egameni lika Jesu, egameni lika Jesu,
egameni likaJesu. Umoya Ingcwele uthi kimi buka uyibukela phansi, but namhlanje azi ukuthi uNkulunkulu uyakuphakamisa. This is your day. uNkulunkulu la ishintsha khona impilo yakho. In the name of Jesus, just receive the spirit of favor. Receive the spirit of favor in the name of Jesus. Receive, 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 receive. And let God heal you. Let God deliver you in the wonderful name of Jesus. May you see favor. May you see favor. May you see God in your life. Just see God. Just see God. Just see God. Experience izinto uNkulunkulu angakaze aku-experience sezona. In the name of Jesus, let God protect you in the wonderful name of Jesus. Let all evil dreams not come back again. In the name of Jesus. In the name of Jesus. All evil dreams adletho Satan kuwe. In the name of Jesus. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. As I was praying for Sophie, sonke sivala amehlo. Ngizwa iphimbo ezulwini elithi amaphupho akade letho Satan ayabaleka kuswela namhlanje. Ngeke aphinde akuthole. Wonke lamaphupho ophupha ulalana nabantu, wonke lamaphupho owaphupha uvuka uthukile. God is destroying wonke ama-altars kaSathane today. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. You are receiving the spirit of favor. You are receiving the spirit of favor. You are receiving the spirit of favor. Angazi indaba ngizwe umuso omningi bangcwele. Ngizwe iphimbo elithi kunofakazi obukhulu obuzayo. Ngizwe iphimbo elithi kunabantu abazofonelwa kulungiseka izinto ekade ngasuthi ngeyisalunga. Uthi uNkulunkulu even families uwabuyisela ndawonye namhlanje in the name of Jesus. And as I'm saying this, uNkulunkulu uyangikhombisa uthi there is someone onenkinga ohlushwa ilokhuzana umqala uba nama pains on the left hand side. Come forward right now and I'll pray for you. I feel God. Ukhona uNkulunkulu. Come forward. Wena ohlushwa ilonto, ohlushwa ilokhuzana ubuhlungu in your neck on the left hand side. Just come forward. Then I'll pray for you. Receive and see favor in your life. Oh, Holy Spirit. Hey, may you see favor in your life. Don't look down. Ungasibukeli phansi. You are what God says you are. When ungumntwana kaNkulunkulu, and you shall prosper. You shall prosper. I see good things. I see good things coming in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it. Lapha esikoleni. Yes, you shall walk in favor in subjects in the name of Jesus. Oh yes, izinto ebeyintshontsha ingqondo yakho namhlanje I destroy it in the mighty name of Jesus. I stand against zonke izinto ezungitshontsha ingqondo yakho egameni lika Jesu. God is restoring you today in the name of Jesus. In the name of Jesus. When yes, you shall prosper. Wonke amadimoni omnyama awashashisa umlilo wakho. Moya Ingcwele washisa umlilo wakho. Amazwi amabi akhulunywa la kulomzimba, I destroy it in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shall walk in favor. Walk in favor. In the wonderful name of Jesus. Khona umuntu ogulayo la akeze phambili. In the mighty name of Jesus. Come forward. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Receive your healing right now. Egameni lika Jesu. Receive your healing. uNkulunkulu akalungisa iqolo lakho. Nenyawo lezi ayiqaqeke. Yes, ayiqaqeke. La beyiboshwe khona ngikhuluma nazo. Ayiqaqeke egameni lika Jesu. Yes, ayiqaqeke in the name of Jesus. Akawalke. uNkulunkulu, I release power in these shoes in the name of Jesus. Egameni lika Jesu. You shall walk.
uNkulunkulu ulungisile iqolo lakho egameni lika Jesu. Just stand up and walk. Be free. Azi ukuthi uNkulunkulu sekuphilisile. Yes, zonke lezi zinto in the name of Jesus. That is not under the will of God. Today. Yes, today. Izinto ezisiphazamisa empilweni yakho egameni lika Jesu ezikudestroyayo ezenza ukuthi ubambezeleke ezenza ukuthi izinto ingahambi in your favor. Hey, Holy Spirit, egameni lika Jesu ngithi baba kuswele namhlanje akabona umusa omningi, akabona inkazimulo, akabona umusa odlula uNkulunkulu umusa wokuqala. Let us see favor in the wonderful name of Jesus. See favor, see favor, see favor, see favor. Egameni lika Jesu. Be healed right now in the name of Jesus. Be healed, be healed, be healed. Egameni lika Jesu. Be healed in the name of Jesus. Moyingcwele yakubeka lokho kimi. Usi let me pray for your finances. Let me pray for your finances. Abanye moyingcwele uyangivezela uthi kuneyimali abayilindile, abanye bayitholile zaphela bangazi iphele kanjani. Isitha leso. But umoyingcwele yakubeka lokho kimi uthi I must pray for you. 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 Lelo card lo wallet ohlalo imali uthatha ulethela phambili. Let me touch it in the wonderful name of Jesus. Satan unamanga, Satan uyiqoki, Satan ufike egcineni egameni lika Jesu. Father, I pray egameni lika Jesu bonke ngizobabeka isandla no wallet bavikele imali ivikeleke egameni lika Jesu. Satan unamanga. We must pray for our finances, for our wallet, for our cards, so that ezoba protected. Ngegama eliphakeme igama lika Jesu. In the name of Jesus, may you see favor egameni lika Jesu ezimalini. uNkulunkulu akakwenzela umusa, uNkulunkulu akakuhambise emandleni akho uNkulunkulu. May you receive favor. May izinyembezo ezikhalile kusukela namhlanje ziphele. I don't know why, Lord. You must. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Grace and anointing. Egameni lika Jesu. Ayibe phezu kwakhe. uNkulunkulu ongcwele. Siyathandaza uNkulunkulu namandla ukuthi isandla sakho sibe la phezu kwalo wallet. May they see favor, moyingcwele. May they see favor egameni lika Jesu. May they see izinto abangakaze basibone in the name of Jesus. Egameni lika Jesu. Isandla sakho asibe phezu kwabo egameni lika Jesu. Receive favor, receive favor, receive favor in the name of Jesus. May the Lord protect you egameni lika Jesu. May the Lord restore you. Akushaya izandla bonga moyingcwele egameni lika Jesu. Shaya izandla bonga moyingcwele, shaya izandla ubonga moyingcwele, ushaya izandla ubonga moyingcwele. Listen, this is a prophecy coming from above. uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakho, uNkulunkulu uyibonile izinyembezi zakho. Walk free and zokwenza uSathane ngeke asakuvimba egameni lika Jesu. Busisa abantwana bakho uNkulunkulu ongcwele besabheka emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. God bless you. See you on Wednesday at 5:30. God bless you.